Khona ividiyo ade ngiyibona la ku-Facebook ekuseni omjidi ebegqoke nje isikibha esibomvu efake egqoke isibomvu engathi ushuthela umnyama bephikisana nje nalento kaMthamara ubona ukuthi hhayi imgculisi nje akayizwa nje kahle lento le ayishoyo. Uzothi engabi nomona uma kuwukuthi yena usekhathele ukuthokhela amaPhakistani, osisi bakhe odadewabo uma sebethokhela amaPhakistani usenomona. Cha, hhayi ngoba enomonani, akanamona ukhuluma ivari uMthamara, ngikutshene mfowababa ukhuluma ivari futhi okubuhlungu wena osisi bakho uyabahlaza. Usubahlazile nje i-South Africa yonke nje osisi bakho nje shuthi nje sesiyazi ukuthi osisi bakho bahambe befuna imali emadodeni uma beqoma baqomela imali emadodeni bathokhela amaPhakistani indlela osho ngayo u-wrong mfowababa, u-wrong kakhulu. Yabo lento ekhuluma uMthamara uqinisile. Ngokuthini? Ngokuthi thina yabo mina ngisesemncane mfowababa, yabo ngisesemncane sisazozala iy'ngane, siney'ngane ey'sakhula. Asifuni iy'ngane zithi uma y'khula iy'ngane zikhule zazi ukuthi uma iqoma umfana kumele imqomele imali. Cha, ingane uma ikhula iqoma umfana kumele imqome ngoba imthanda, ibe nothando futhi lomfana, bekhuphule leso sibongo sabo mfana. Iy'dalwa ey'mbili esey'hlangene y'hlangane ziqhakazise ikusasa labo, yabo bephumelele bebe nekusasa elihle. Ingane sifuna iy'ngane nje y'khule zazi zonke iy'ngane, ayisifuni iy'ngane thina y'khule zazi lo shidi eniwenzayo, lo shidi nje eniwenzayo. Khona nje omunye umama ade bemgiva lawa Mpofu, uyambona lo mama ukuthi mudala akazi kuba nje akafakazanga nokufakaza nje kule ndaba le ngoba manje mudala. Uyabona uma ngabe useshade nisho ukushada ubhizi uphikisana noMthamara ngey'ndaba zamadoda, yena usephume nisho esigabeni sokuthi ngabe uqophisana namadoda, kumele ngabe usey'shadele uhlale emzini wakhe. Kodwa manje ngokuthi unoheqe ohamba udla iy'mali zamadoda ingakho efakaza la. Sowaphupha nanokuphupha-ke TikTok-ke manje nje u-wrong Nkabi yami, u-wrong. Yazi angikhohlwi ukubona igama lakho ukuthi ubani, ngabe ngiyalisho nani igama kodwa nje ubugqoke isikibha esibomvu, ividiyo yakho ngathi uyishuthi engazathi kumnyamanyana la ukhona, ngani noma khona amajitani emva kwakho or bla bla bla. U-wrong Nkabi yami, u-wrong futhi uma unengane uma unengane and usazozala usenkingeni mfowababa ngoba umlomo uyadala Nkabi yami. Odadewenu labo bashoyo Nkabi yami ngelinye ilanga bengakuxaki, yezwa bengakuxaki ngelinye ilanga ngoba manje kwanabo uyabahlaza, yabo uyabahlaza, kwabona uyabahlaza nabo uma bebona leya vidiyo angazi nje bazothini nje bebona leya vidiyo ukuthi wena uthi uMthamara unomona ngoba bona sebethokhela amaPhakistani. Ayikho lonto leyo Nkabi yami, u-wrong. Musa ukuhlambalaza iy'ngane zakini. uMthamara ukhuluma ivari futhi okumnandi akaminishana ngagama la muntu, akabalanga muntu ukuthi ubani wenzeni, cha, ukhulume ngesimo. Kanti vele isimo nathi kubantu besilisa okudala, yabo nje thina okudala nje sabhekana nazo. Thina sisabakhetha nje abantu sesiyabakhetha manje, abantu sesiyabakhetha nje ngoba kunomtakabani, kunabantu ongeke ubashele nje isinoma kanjani ngoba uzothi uyamshela ntambama ehlise i-BM bese wenza njani?